Ngabe ngathi mina noma yini umuntu athi mayenza bese eyayividorize eyifaka kwi-social media, lowo muntu lo usuke sesinika ilungelo lokuthi leyo nto siphawule ngayo. Ngiyaphinda futhi ngithi mina noma yini umuntu asuke eyithatha noma ngabe lonto imayelana nempilo yakhe, make nje wayenza ividiyo wayifaka kwi-social media, leyo nto leyo usuka esinika ilungelo lokuthi nathi asiphawule ngaleyo nto leyo. Uma ukuthi akafuna isiphawule ngeke eze yifake kwi-social media. Leyo nto ngangisho loni, ngangisho lolo ukuthi ngangifuna ukutshela labantu abakhonza ukuphapha uma sithi siyaphawula ey'ntweni ey'thizeni bese umuntu ezosibuza ukuthi singenaphi, ezosibuza ukuthi sidlushwe yini. Ngangisho lokho. Nayi indaba yami lana engikhona ngikule ndaba le kaBig Zulu, njengoba isifenda kangaka nje uBig Zulu noMduduzi ukuthi baxabene. Angazi ukuthi sekangaka impela ngiyibuka lento lena abantu bephawula ushulu kunalokho. Siyambona noBig Zulu lokho ekuvela amavidiyo akhe lana ekhala ethi akamazi umenzeni uMduduzi usemjikele nje. Mangithi ngibheka amavidiyo kaMduduzi-ke mawukuthi phela nawe uyakhuluma ngalolu daba, ngithi ukuthi ngizombona phela uMduduzi mhlampe ekhuluma ngoBig Zulu noma emthuka noma emenzani. Angiyitholi ividiyo enjalo, kodwa ividiyo engiyibonayo nje ngibona kulokhu ekhala uBig Zulu nje, ngibona lokhu ekhala uBig Zulu. Manje ngizobuza-ke mina-ke ukuthi uma kwenzekile kube ukuthi ngempela uMduduzi Ncube lona umbethrayile uBig Zulu, kunani phuma imbethrayile? uBig Zulu uyaqala niyena ukubhetraya nje empilweni yakhe. Yini le emkhalisa kangaka ukuthi ubhetraywe uMduduzi? Ngoba phela into ehlezi yenzeka lena kade kwasa sibasiza abantu besijikela, into leyo vele egcina yenzekile vele. Ngibuka nabantu lana sebeyangena-ke bayamotivate abantu bakhuluma ngokuthi uMduduzi ube wrong, uMduduzi fanele exolise kuBig Zulu, uMduduzi njengoba uyena nje edume kangaka wenziwa uBig Zulu. Asikuphiki-ke konke lokho, asikuphiki. Kodwa manibuka nje nina njengoba uMduduzi emdala engaka nje, nisho ukuthi akakwazi lokho ukuthi usize uBig Zulu, akakwazi ukuthi fanele embonge, akakwazi uma ukuthi bekumele exolise, akakwazi ukuthi fanele exolise, fanele kuwukuthi uzofundiswa ngaleyo nto ukuthi fanele yenze. Musani bafethu ukuzenza ama-motivator abhedayo la bafethu, musani nje ukuzenza ama-motivator abhedayo. Ukubhetraya nje bafethu into eyenzakalayo nje, into futhi eyohlezi yenzeka. Abantu ngeke uphile nomuntu nizwane kuze kube phakade, khona isikhathi la khona eniyohlukana khona. Kodwa nje kungafanele kwenzeke le ndaba yokuthi ulokhu utetema-ke wena ukhalela ukuthi ubani usekujikele ubani, akufanele mama umuntu unjalo. Kuneyintombazane nje kuyangichaza kabi, ithi le ntombazane yona ingancamela ukufa kunokuba ibuze umuntu ukuthi akasamkhulumisi ngani. Yethi le ntombazane ayisoze yenza loo nto leyo. Ngithi mina nami umuntu ofana nami, kade kwase sibuka abantu uthole ukuthi umuntu kwesinye isikhathi angixabananga ngisho uxabana, uvele umbone sekujikele nje sengasakhulumisi. Lowo muntu umuntu ukuthi uyithulele nje umyeke kanjalo, ngoba angazi ukuthi yini leyo ngabe ulokhu uyincenge kangaka kumuntu, ulokhu utetema-ke ukhalela ukuthi akasakhulumisi, ukhalela yonke leyo nto leyo. Asikho isidingo sayo yonke leyo nto leyo. Abantu abayeke ukutefa bafowethu, abayeke ukutefa. Ukuzwana lokhu akuphoqa, uma kuzwana ngoba kuzwana. Uma kwenzeka futhi kube ukuthi sekushaya isikhathi la ubona khona na ukuthi lo muntu lona asahambisani, kuyahlukana nje kanjalo, kuqhutshekwe nempilo. Asikho isidingo sokuthi kube khona umuntu ozolokhu etetema.